Zami, sacela ukubuza, kungani vele izolo sibalekile? Noma-ke, noma vele siyabasaba. Iye. Wena Zungu ngijwayele wena. Babonile laba abantu bebebaningi. Izolo bengazimisele ngembe. Futhi kade sekusuka kakhulu. Usithole isikhathi. Bafethu, ngibone leya ntombazane ngiphuca amateki ami yamathulu. Thabiso, ushashasha ukuthi le ntombazane yamathulu yaphuca amateki. Ya mfethu, iyona, iyona yabaleka namateki ami. Kodwa phela, bathe wena usaba uCruise. Manje feqhufe fathi yakho nayo uCruise. Ya bafethu. Vele-ke mina ngimsabi kuCruise. Kodwa nani meningene nize niyingene nabo bengeke baze bayingene. Meke bayingena nani kumele niyingene. Awu guys, sengifika nje sengifuna ungilwisa kanjani? Angeke guys, mina ngiyasaba. Yo. Ya bafethu. AmaNdela walahlana. Team Lelu forever. Angeke bafethu, mina ngiyasaba yo, ngeke ngikhona. Hayi omuhle, ungawari. Bebekushaya ngizokusiza. Ndobe ifesi yakho. Hawu, ifesi yakhe shuthi ungamfela. Thabiso musa ukuphapha wena. Wala amateki akho la utapelo olwela wona. Ish, konje mfethu. Bafethu, anikahle. Kusasa ngizoya kuyena uCruise wakhona. Ngicela ife fight naye. Ya, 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 ya. Hayi asambeni manje bafethu, sekuhlwile. Sengaze ngihlesise ekhaya kuthiwa ngifika nje sengifike ebusuku. Bafethu. UCruise uyivumile ke ife fight. Yes. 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 Yes, yes. Shuthi amateki ami sezobuya. Bafethu. Ngizolwa naye kuCruise. Nina kumele into ekumele niyenze nje kumele nenze into eyodwa. Ukuthi ningisupport. Jwana, bese kuliwe. Ngizohamba phambi kwakho. Baqale bashaye mina kuqala bese nawe uyalandela. Omuhle, yazi nawe ifesi yakho. Khululeka ntwana. Ngikhulumile naye uCruise. Ngithe bangayingeni yabo khona nathi nje singene. So bafethu kuzoba ne-fair fight emnandi. So bafethu le fight yenu nginitshelile nayizolo ukuthi angingeni. Nizolwa nodwa mina ngingeni. Hawu, omuhle, uzobe mina ngade amantombazane. Bafethu, bayekeni noma bangahamba. Kodwa iplan isaqhubeka. Because of team Lelu forever. So Macruz, nani nizizwele? Ngimzwile umfanyanyana waMandelu ecela ife fight nami. Sikhathi sokuthi sibambane ke manje. So, bhozami, yini emele sikwenzele yona? Yabo manje into ekumele ngenzele yona. Manje ngithole iphantshi ngibheke. Khona ngojima. Yo bhozami. Soyithatha phansi kuphela. Ngoba ngeke angiboni ukuthi sizokwazi ukuyithola. Okungcono mani ushaya ama-push up. Ya. Icaba lihle lelo. Bengishaya ama push up. 50 50 50 uzoyosha umhla 16. Yabo lento ephantshi ngibheke into engekho le. Soyihlula le ntwana. Soyihlula. I'm a boss. Kuza kanjalo bhozami. Kanjalo bhozami. Ngizoba ngakwena bhozami. I'm a cruise bhozami. I'm a cruise forever bhozami. Cruise, cruise, cruise. Bozam. Ya, akube njalo. Yabheka beka mina kucasuleni ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Stapela. Ntwana mina ngicasukile. Ukuthi umthetho wami ngijimela uCruise la. Hayi khululeka ntwana mina ngidinelwa ngona. Futhi angisoze ngakudinelwa mina. Yabo ntwana. Ufuna umnqoba uCruise. Yazi ujimela yena. Bafuna umnqoba. Mlili kahlephule ngamanqindi. Bese qedile bese nawe uyathatha. Uyathatha kutshela uzonqoba lo mdlalo. Izwa mina ngithembe. Oh hayi ntwana ngiyazwa asambe. Ntwana themba mina nginqoba lo fight. Themba mina. Usebenza yantwana. He, ungithola lo. Khoza yami. Nasi isidingo sokuthi ube powerful. Yabo ntsho. Isikhathi sokuthi ngibuyise isithunzi sami. Ngathi ngikhohliwe la bantu. Ya, khoza yami. Kona kunikeze lesitini. Funa ukuthi ube namandla inqobe le fight. Ya. Bengoyinqoba le nto. Seyinqoba le nto. Eyami le nto. Yazini. Asambe. Ntwana. Wathula manje. Usadiniwe yini? Ucele nje fase kukhulu kwenze njani manje? Hayi ntwana. Angidiniwe. Uthi ngikhathazekile nje ukuthi kusamele ngiyi-prepare for le fight. Ntwana, lalela mina. Into engitshela yona ekuqaleni izokusiza. Ngoba bese nilwa. Uzoqala athi right, athi left, athi right, aphinde akushaye kushaye. Manje wahluleka. Nawe uzomginqa. Umginqa. Uzosebenza wami yamntwana. Mana ntwana. Manje uthi wena athi left, athi right. Ngimbuke nje kanjalo. Hayi ayikho right lo. Ntwana uyozibona uqeda bongafuni nje plan yami ekutshele yona. I-right le plan angikwazi ukukusiza ngani. Ayingeke ntwana. Ngeke mina ngibuka umuntu engishaya kanjalo nje. Hayi. Akulunganga lokho. Siza kodwa ngifisa inhlanhla ngifisa yakho. Ngifisa inhlanhla. Hayi ngiyakuzwa ntwana asambe.